Ntokozana njengoba bengithembisile bafowethu ukuthi ngizoyenza le video, ngiyathemba ukuthi niyaphila nonke. Sengizoyenza ke manje sibonisana. I-disclaimer engiyibeka kule video, uma ngabe wena imali yakhe esandleni sakhe iqedwa ukuthi unesilwane, hamba ogeza isilwane. Uma ngabe iqedwa umsamo wakini ukuthi unjani, hamba nalungisa umsamo wafowethu. Le nto nami angiyazi ukuthi isho ukuthini noma yenzani, ngiyenza ngoba ngayenza yangisebenzela. And ngayibona komunye umlungu. So kunezinto ezenziwa abelungu esithina singazazi, bona abazaziyo futhi eziyimvelo ezinatural. Le nto lengizoyenza la i-natural bafethu awukho umuthi. Uzodinga nje iglass noma ngabe le mayonnaise noma elani nje eliclear kanje, uligeze libe clean libe kahle. Mawuthole lo glass udinga i-rice. Ayikhethelekile, akusiyo uCaroline akusiyo iSpecco, i-rice nje noma ngayiphi i-rice. Uzoyidinga ehlaza bafethu, ungayipheki Nkosi yami, udinga i-rice ehlaza nje ukuze wenze lo msebenzi engizowenza namhlanje. I-rice le inayo le glass yami then isivalo. Then bese udinga imali emhlophe ewu2 noma ngayiphi imali enjani, but emhlophe, not ama-50 cent. Imali emhlophe nje, ama-1 rand, ngaba mhlawumbe ama-5 rand, kodwa nje kube imali emhlophe uzoyidinga. Kuba ama-coins awu2 le ngizoyibeka eceleni. So mina ngizosebenzisa le mina. Then ilokho kuphela okudingayo. Lalela ukuthi wenza njani. MntakaThixo ngibuke kahle. Then uyayifaka i-rice yakho. Uyayifaka le rice le. Okay. Yabo umeyifakile le rice ikota, ayisi half, ikota le rice. Njoba ngiyifakile. Then uzothatha imali ngizosebenzisa le. Uzothatha imali eyodwa uyibeke la phekwa le rice, yebo. Imali le ngiyibekile, angifaka ngamuthi njalo. Imali engiyibekile. Then u-add rice phekwa le mali oyibekile. Wena kumele uyikhulumise phela ukuthi imali ingapheli esandleni, ihlezi khona, yabo. Then yabo le rice ngi-edile ayikagcwali, isiyele ekugcwaleni. Isiyele egcwaleni. Then ngizofaka imali yami yesibili la, yabo. Then ngiyayigcwalisa ke manje rice yami, sengifuna ukuthi igcwale. Then i-rice yakho mafuyithelile yagcwala, isigcwala kakhulu. Then uyithele igcwale i-rice yakho, yabo. Then isigcwele ke rice, yebo. Then uthatha isivalo sakho uyavala la, uyavala kakhulu. Then uma usuvalile into yakho izoba kanje, efakile imali yakho, usuqedile ukwenza lo msebenzi njani. Bese uyayithatha le nto yakho le, uyibeka lapha engeke iphazamiseke khona, noma ngithi lapha engale ongezwe ukuyithatha khona uyisebenzise uyiphosa le nale uyiphazamise. It's either uyibeka phe wardrobe, uyibeka phe ku-wall unit yakho, uyibeka nje lapho engeke iziphazamiseke khona kodwa. Noma ungayibeka phe chest of drawer yakho ayinankinga. Mayengeke nje iziphazamiseke, mayengeke ingane ifike kuyo zidlale ngayo ziyithathe. Then iyohlezi lapho le nto yakho. Bese masuyibekile bese uyathula uyabuka ukuthi lesi simo sakho semali sinjani, imali isaphela nesandleni, ngoba kukhona nje abantu abadalwe nje ukuthi imali vele iphele esandleni bengayazi yipi. Njoba ngishilo ekuqaleni, uma ngabe unesilwane uhambe uyogeza, masiqeda isilwane semali yakho. Uma iqedwa ukuthi uba ngamadlozi, hamba lamona lowo mbango bese ukwazi ukuthi uphile. Then omunye umfo ukethi uthatha ozokusebenzela uyeka kungezokusebenzela. So asazi ukuthi kuba wena thatha lama kuzokusebenzela mangeke futhi uyeke kanjalo, then abantu bethola ukuphila. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ningakhohlwa ukusubscribe la. Amen.